Yes, impilo isazoba ngcono, yeah, isazoba ngcono. Yes, impilo isazoba ngcono, isazoba moja. Nakuyimpilo isazoba ngcono, yeah, isazoba ngcono. Yes, impilo isazoba ngcono, isazoba moja. Nakuyimpilo isazoba ngcono, yeah, isazoba ngcono. Ngizwa ngiphawule. Isazoba moja. Ake ngizwa ngendaba. Ngifunde nawe. Ngimtshele ngi. Angisebona. Futhi engalawuleki nabangani bangakufakela ingcindezi, kuseyasiphila impilo emnandi, not ezosikhipha inyembezi ela thina sifuna impilo emoja. Mina bangani bami ngibathandayo. Yabo njengamanje mina madoda, mina ngikhathele uhlala ekhaya mina. Kunomsebenzi, kunozoqhubeka ngiphuza utshwala obuningi mina bamela baba. Ngiyaqala ukuzwa ukhuluma into eqondile wena. Kodwa manje uma usathi futhi uzosebenzela utshwala, hayi man. Uthini lo muntu lo? Uthini lo muntu lo? Yabo thina siyaphuza mngani wami. Siyakuhlaba. Siyaphuza thina. Hayi indaba yokudlala thina. Yabona kodwa kube sonke lesi sikhathi enispenda la kulobu tshwala benu, nispenda ukuthi nifune imisebenzi. Abe nikude kabi nempilo. Uwe lo muntu lo uyasigxeka lo muntu lo. Sibonga sigxeko wena. Thina siyiqhamu zakho thina. Wena ushelekwe wena sophuza nawe. Uphuza nawe. Ungaphuza. Uphuza nawe. Ngeke ngizolibona ngiphuza utshwala mina. Utshwala phela phela. Ufuna lokhu udlale uba nje u-cool boy. Uzo-cool boy uzokube. Ngoba mina wangigulisa kahle kabi umhlobo ukuthi ngabe Awu ubaba wakho simhlaba naye ubusuku nemini. Uza naye babakho nawe uzophuza Ayikho lento leyo. Hayi, hayi, hayi. Unganishiya futhi. Ayahamba. Ayikho lento. Hayi, hamba, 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 hamba. Hawu. Hamba. Ngizwa ngizwa ngenda. Hey mama uyangikhaza. Sesikhona phela, sesifikile. So Steve Ovo sesifikile phela. Hawu kanti yini manje? Hayibo. Ubani? Mfana kaMsomi. Usuhamba indawo zethu nawe mfana. Lutho kanti khona into ebengiyi-check-a nje ngase ngibona labafana ababili la, uMlungisi noPhilani. Sathi ukuxoxa kancane. Lungile. Lezi ndawo mina. Usuhamba le ndawo nawe. Soyicela ivusiwe mfana kaMsomi. Nkosazana. Unjani? Ngiyaphila futhi njani? Ya. Nabo ufakazi bokuthi nje la impela ngumqemane. Hawu. Badlala ngami yimo. Ngazihlezi ngikubona la. Kodwa bengingazi ukuthi ngizoke ngikhulume nini nawe. Ungibona kwami nami ngahlala la. Emaphusheni. Hlezi nje ngizoba nesibonakaliso sakho. Hayi, ngiyakwazi. Singahamba mina basi. Ah, kudala ama-taxi. Eish. Kulungile. Ngicela ukuthi ungisize la ungiphe inombolo zakho. Ukuze phela ngizoku-check-a ukuthi uhambe kanjani. Ngisize ngobani? Sibe ngo Zinhle. Zinhle. Awu madoda. Zinhle. Wadla mfo kaMsomi. Ooh. Ah. Hawu! WeJehova! Hayibo, wesimakade uzizela uqobo lwakhe ke manje. Hawu wezinhle. Hawu zinhle. Hawu uNkulunkulu uzizele la ekhaya. Bona ngane yami, buka. Usitholile isikole evarsity futhi usuzokwazi ukuqhubeka nezifundo zakho kahle. Hawu princess kama. Kwenze njani ngane yami? Awusafuni ukuya evarsity? Cha ma. Sinento emele ngikutshele yona. Zinhle. Kodwa uyazi ukuthi uma uyakuthanda. Futhi usafuna ukukubona uphumelela. Angithi ngane yami? Yebo ma, ngiyazi. Yebo. Hawu Zinhle. Yazi ngifuna ubuke la wezalo. Awubuke lapho. Yebo, mfowethu. Ufuna ungitshela ukuthi mfowethu lengane mfowethu? Ima. Usitshela ngempela lengane mfowethu? Oh, usasho kucale wena. Lo muntu lo sesike sacambalala mina naye. Uphuma la idlile ubuntu. Hawu, usemncane wethu. Mana-ke mfowethu. Manje-ke mfowethu nahlangana kuphi mfowethu? Ake wenabe nje mfowethu unabe nje. Lo muntu ngahlangana naye lapha esidobheni phezulu. Wayeye mall. Eh uyabona mfethu angiyazi leya connection. Kwavele kwaba ngathi kade nje sazana. Okuyilapho-ke phela engaqala kona ngagadla. Sase siqala-ke ngoba ngacela amanamba. Uyabona ke mfowethu, ngiyakubongela wena mfowethu Sipho mfowethu mina. Yabona mfowethu into engakucela wena mfowethu. Ah, uyabona mfowethu ungadlali ngalowa muntu mfowethu. Hawu ngeke ngilenze lelo phutha mina mfethu. Lo muntu. Hawu ngeke. Oh, kancane mfowethu Sipho. Khona ugcina ngicela ukulibamba kancane mbijana mfowethu. Yebo. Oh, hayi ngisendleleni eze lapho manje. Danki, danki, danki. Eh. Oh, hey mfowethu la mfowethu wena Sipho. Sekunocingo olungidinga lapha kithi mfowethu. Wahlala ungishiya nje kodwa thatha umngane. Hayi mngane wami uyazi nawe mngane wami uthi noma inini mngane wami for wena. Hayi noma inini mngane wami. Eh hayi kulungile. Hayi usale kahle mfowethu. Hawu Zinhle. Zinhle. Hayibo. Kwenze njani mntanami? Uyagula? Mangiguli. Lalela ke sithandwa sami. Akusekho nje into emele ukuthi kusakhala manje. Usuzohamba uyofundela izifundo zakho zobudokotela njengesifiso sakho. Angithi sezana. Cha ma. Ngeke kusenzeka. Uqonda ukuthini uma uthi angeke kusenzeka? Ngiyaxolisa ngempela ma kodwa ngeke kusenzeka. Ngiyazi ukuthi uyangikhathalela mina nje sevele waphoxa. Hayi cha ngane yami angisaqondi-ke manje. Ungiphoxe ngani kona uxolisa ngani? Khuluma nami sithandwa sami. Khuluma. Kwenze njani? Kwenze njani? Ngiyazi ukuthi uyangikhathalela. Kodwa mina nje usekuphoxile. Ungiphoxe ngani? Kona uxolisa yini nje bangela ukuthi uxolise? Uxolisa ngani? Bamba ucingo bayakufonela. Ngizobuyela kuwena ngisabhizi kancane. Hayi ke ngoba ngiyabona ukuthi awuthandi ukungitshela ukuthi yini ekuphathe kabi. Sengiyozwa ngawe ke ntombi mase ufuna ukukhuluma. Umuntu uyakhala lapha akasho nokuthi kwenzekeni. Ucabanga ukuthi ngiyaprofetha. Zama mzukulu wami. Hey. Amanda mzukulu. Wakhala nje kwenze njani? Woza gogo. Gogo, angisalanga isikhala evasithi. Awuncese mzukulu. Kodwa ke lokho akusho phela sekuphele impilo, isazoqhubeka. Kodwa nje gogo, mina ngifuna ukuyofunda next year. Ngiyazi mzukulu. Wena wawubhalele nje endaweni yodwa ukufaka isicelo? Angiboni mina ukuthi bazongithatha kule sele. Awu Nkosi yami, yiba nethemba. Kuzolunga. Wena nje kuphela linda. Ngizokwenza njalo gogo. No, kodwa Nkosi. No. Hawu mzukulu, asilinde nje. Yiba nethemba kukhona la kuzolunga khona. Ngiyabonga gogo. Mzukulu wami bakithi. Gogo, ngisacela ukuya kuZinhle. Ngisho umoya. Hayi kulungile mzukulu, kuphela nje ungahambi ijuba likaNowa. Ngeke gogo. Kulungile ke mzukulu. Mngani, ukuphi? Isekhaya mngani indaba. Ngiza lapho owangikho right yazi. Mana-ke wo, asivele sihlanganele khona lapha emgaqweni. Ugesi la ekhaya. Hayibo, girl, sesiqala nini uhlanganele emgaqweni manje? Ngizokwazisa mngani. Hawu, akukho kubi. Hayi, all right, ngiyazake. Sohlala emgaqweni. Okay, cool. Uyazi izolo benihleka nijabule nixoxa. Namhlanje kuthule du. Ngiyayibuza ngaphakathi ukuthi kaze kwenze njani ke namhlanje. Cha baba, uthando lo. Uthatha imali yami and uyayiphika nje ukuthi akayazi kodwa ngimbambile. Cha bhuti, mina imali ngiyinika ubaba izoletha ngiyiphathe esikoleni. Yazini, ngoba vele nje uthanda ukwenza into ngendlela yakho, ithathe leyo mali. Hawu. Thando. Suzenza isigebengu. Mina ngaze ngikuneze imali ehlangene izolo. Ngikuneze imali ehlukene uhlwesa. And baba ngimtshelile uThando. Athi mina ubungeke nje uzomnika imali engaka, 20 rand wonke ngenxa yokuthi uye esikoleni nje. Sihlanganisile sinomngani wami, khona kade sifuna ukuyithenga. Hey, lalela wena. Nikeza umfowenu lapha imali yakhe. Uhlukane ukuzenza isigebengu. Leli ukuxabanisa nami kuze ngikungene ngenduku. Thando. Uhlale phansi. Lalelani la. Ukuxabana into yomndeni. Yonke imindeni iyaxabana. Kodwa okubo kufanele ningakwenzi ukuthi ningaxolelani. Anofunda ukuthelana namanzi nixolelane. Kuyezwakala? Siyezwa baba. Ngiyaxolisa bhuti ukuthatha imali yakho, ngiphinde kwenzeke. Ngiyakuxolela nami yazi. Yeah. Yazi kuba ubaba wayo bekhona le ngane empilweni yayo bengeke kuze kube nzima kanje ukuyikhulisa. Mhlawumbe uma ngane isixazululo sayo yonke le nto. Yebo ma, ngiyathemba ukuthi uyaphila. Hayi ngiyaphila wena Mvula. Kwenze njani uzwakala ukhathazekile nje yini inkinga? Eyi ma, uZinhle. Angiyazi inkinga yakhe. Ngithole i-email namuhla ethi uthole isikole sokuthi ayofunda kunyaka ozayo. Manje nje uvele nje wala. Wavala nje ngokuthi akayi akasayi kuyofunda, akayi lapho. Hayibo. Ukutshelile ukuthi kahle kahle yini inkinga yakhe? Cha ma, akashongo lutho. Kodwa nje kungiphatha kabi kakhulu ukuthi nje uvele wakhala and wathi akasafuni ukufunda. Mntanami, kuzomele ukhulume naye. Uzwe ukuthi iyini inkinga yakhe. Uma ekuhlula lapho, umthumele kimi mina ngizokhuluma naye. Kulungile ma ngizokwenza njalo. Hayi, kulungile-ke mntanami. Ngiyabonga ma. Ube right. Hawu mngani, kwenze njani ngoba ukhathazekile nje? Hey mngane mfethu, awume before ngibuze lokho nje usitholile isikhali basithi? Hey, lutho ngiyacabanga nami angikho right nje ngisitholani. Hawu, ngiyise mngane, eh la mina ngisitholile kodwa nje hayi. Ngiyeke ukufunda next year. Hayibo, ngoba manje mngani? Yazi mngane, mina kumele ngikutshele yona kodwa ngicela utshele umuntu. Hawu, uyazi naye mngani ngitshela umuntu ongangithemba. Hey mngane, ngiphoxile ma. Mngani uyangidida mina wenzeni? Kwenze njani? Ngimithi mngane. Yo. Manje mngani usipho baba ngani? Ya uyena mngane. Eh lapha nothi uzosho kanjani ekhaya? Nami uzothini ma? Yo, inkinga ke le. Mngani, ukuthi Sipho ngimthanda. And angazi why ngimthande kanje. Into enhle leyo uma umthanda mngani. Manje wena besazi ukuthi umithi? Hayi, naye kusamele ngimazise. Ya, eh mngani ngizokubona nangumuntu wakhe aqhamuka. Sobe sikhuluma. Alright mngani, ngizokubona. Alright John. Ngiyahle. Bye. Simo sami kunjani? Bese ngikukhumbula phela. Ngiyaphila mina. Mina vele abuye ukhathazekile nje. Kwenzakalani? Hayi sizofonela yazi. Ah, Unodaba kumele sikhulume ngalo. Ya, sengikhona. Ngakhuluma? Ngimithi. Wow. Indaba ezimnandi phela lezo. Hayibo, Sipho. Uyakhumbula ukuthi nasamele ngiyofunda next year? Ya, ngiyakhumbula. Manje pho ingane soyenze njani? Khululeka nje ingane izosala nokokwayo. Hey, abe. Man, usumtshelile vele. Ngizomtshela kanjani? Yazi noma ngazi ukuthi ubaba ngizomtshela kanjani. We, wena ungcono ubaba wakho ngoba umfana we yabo nje mina ma, hey mfana. Imake, wena ubaba wakho uvele yena. Ma wathi washona ngenyanga ngizelwe. Ya, ngiyaxolisa ukuzwa lokho. Kodwa ngoba vele usumdala, angiboni ukuthi sikhona isimanga. Ya, kana sikho sengimdala vele kodwa nje kuyasho ukuthi nje ubengekho empilweni yami. Yazini, siyeke nje le topic. Oh my, kusasa vele ngizobe busy ngani? Nothing much, you know. Ukuthi bengifuna ukuthi mina Ma? Hey, sengihamba mina mama ngibiza. Sokubona. Sinisele singikuphelise. Oh. I fall for my beliefs. My time stands still while you're dancing in the darkness. You think we should go our separate ways, but I think you're worth the wait. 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 I think you're worth the wait. What I never want. Gogo. Hawu yamzukulu. Ya gogo, nami sengibuya la Zinhle. UZinhle usitholeleke isikole kodwa uthina hayi kufunda. Hawu nkosi yami. Ngobani? Angimazi gogo but kusandathi into eserious nje ukuthi angitshelanga nami ukuthi indaba. Oh nkosi yami. Kaze kwenzakalani ngengane kaMazwide? Amazi ugogo. Hawu kodwa mzukulu wami, ubukeka ulambile. Uzodla nini kade ugcinile ukudla? Gogo ngadla kanjani kodwa? Ngingekho right, ngifuna ukuyofunda mina next year. Hawu kodwa mzukulu, usungazoyifakela ingcindezi kangaka. Kufanele ukuthi nje uvumele isimo esikhona njengamanje. Hawu gogo ngivumela isimo kanjani? Hawu mzukulu. Namangazi kodwa ke. Asambe siyodla. Hey, hey, ya, hey, hayi. Hayi khona kuhambeke kahle mfethu. Hayi. Hayi. Bekumnandi lapha. Hayi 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 hayi. Manje naye, izishaphi lapha nawe wena. Hayi bakhona labantu laba. Kodwa phela manje inkinga yakho awukho free mina ngi-right ngoba vela. Hayi manje mina umama endlini hawu. Ngiyithini lento? Futhi kufanele sibuye sibuyele lapha. Mhlawumbe nami sengingavuka nje ngema. Plan. Fanele sibe neplan. Ilula phela ubuwena manje phela yabona. Nongikwazi ukuhamba yabo. Hayi mina ngiyohlaba ucingo kuwena fanele ngikuthinte mina. Hayi khuleka. Uyabona? Khuleka. Ayikho inkinga. Khuleka Ngiyohlaba khuleka. ucingo kuwena fanele ngikuthinte. Vele uyozighost lo muntu wakho lapha. Hayi. Ayikho inkinga. Sure. Yeah. Hey, hey. Nakube seduzane nje. Hey. Ya, sohlabana ngocingo. Ya, no, ayikho inkinga. Hey, hey. Hey. Ayikho inkinga mngani wami. Sure. Sokubona. Hawu Themba, Nomvula. uyabona kodwa ukuthi ukungabikho kwakho empilweni yengane yami sekwenza umonakalo omngakanani nje. Yini sekwenze njani manje? Akuselula ukuthi leyo ngane uyifake empilweni yami ngoba yabona nje mase uthi umtshela lento manje ngeke aze ayimukele lento. Ngeke aze akwazi ukuphinda ngimukele empilweni yakhe. Cha Themba, nami angisho ukuthi ngifuna azi ngawe. Vele sengamtshela ukuthi wafa wena. Hayibo. Uyawafa ma? Awu cha ngane yami bengakhulumi nawe bengisaphendula ucingo Hello? kancane. Yazi Themba, le ngane sicishe yasizwa. Hayi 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 lalela. Kuzofanele vele ngikubone mfethu ngeke. Woza sibonane ngifuna sikhulume ngalolu daba. Oh kulungile-ke. Okay sure. Bye. Hayibo. Mama. Kanti ubani lo osafa ngempela? And indaba ngifihlela? Ngithe hlukana nezinto zabantu abadala. Angithi indaba zabantu abadala. Hlukana nami phansi. Sho ntwana, ukephi? Sho boy, ngisekhaya indaba sithini? Ngizwele ngathi nje uku-grand kwenze njani ntwana yami? Hayi, angikhali ndoda. Ngicela ukuthi ushayise la ekhaya. Kunento engifuna sikhulume ngayo. Awuright ngiyeza mngani wami yezwa, ngisendleleni. Kulungile. Danku danku. Hawu. Sipho, kwenze njani? Wathola nje kanti usufele ubani manje? Hayi, akulutho baba. Ngiyazicabangela nje. Hayi, hayi, noma kuthi uyacabanga. Ha, indoda nje ayithwali inhlobo izandla ekhaya. Ya baba, ngeke ngiphinde. Ngeke kuphinde kwenzeke. Awusho. Yini ukhathazwe yini ke ngona ngempela? Yini lekhathazayo? Hayi baba, into encane nje. Ungasikhathazi. Oh, hayi koba ngcono ke makunjalo mntanami. Yebo baba. Yebo. Abe. Hey, nkabe hamba kanjani? Hamba kanjani? Hayi ku-right ku-right mngani wami, ku-right kakhulu mngani wami. Akuhambi kahle kodwa la kumele kushubile ndoda. Hawu mfowethu, kwenze njani mfowethu? Ake ukhulume nami mfowethu. Kwenze njani mfowethu? Ake sihambe sibe soma lapha at least. Oh, Ngoba la indonga ndoda. Hayi, sowushilo mfowethu. Eish. Wethu. Kunjalo nje ndoda. Eh mfowethu. Kahle. Manje mfowethu wabukeka nje ukhathazekile. Kwenzekeni kanti mfowethu Sipho? Ndoda. Nenza inkinga enkulu la. Yazini mfowethu? Uzinhle. Uzinhle uyithwele ndoda. And angazi ukuthi ngizosho kanjani mina la ekhaya. Eh mfowethu, Jehova oyingcwele. Wesipho mfowethu. Ngoba mfowethu kumele awufune nje uzinhle mfowethu. Njengoba usum mfowethu waze wayenza inkinga mfowethu. Usuwenze njani mfowethu? Yabona nje mfethu angazi and useshilo ndoda ukuthi akasawo kuyofunda. Hawe ma, we ma Sipho. Oh ke. Ishu. Sipho, Yebo sithando sami unjani? singakwazi ukukhuluma. Ya, singakwazi. Indaba ubuzelani? Hayi ngeke mina ngicabanga ukutshela umanga lento. Kodwa ngiyasaba. Eh, kunzima ke. Yazi nami angazi ukuthi ngizomtshela kanjani ubaba. Sipho mina ngikulungele ukuba nengane. Kodwa futhi ngiyakuthanda. Ngizozama ukuthi ngisamukele lesimo sana sami. Ngiyabonga nami sithando sami. Kanti nami ngiyakuthembisa ukuthi ngizoba umuntu olungele for wena. Ngiyabonga ngalokho. Hey, sobuye sikhulume sana sami. Kulungile, ngiyakuthanda kakhulu yazi. Ngiyakuthanda nami. Hey. Sipho mfowethu kwenze njani? Eh, mfethu. Kunzima ndoda. Mina angazi nokuthi ubaba uzothini nje uma engathola ukuthi mina sengizoba nengane. Lalela mfowethu Sipho. Yabo mfowethu engingakusho mfowethu kuwena mina mfowethu. Sewukhule kakhulu manje Sipho. And yabo mfowethu ubaba kuzomele understand ukuthi wena usukhule ngempela manje. Ey, noma ngingazi ukuthi kaZinhle bazoyamukela kanjani le ndaba mfowethu. Kodwa wena nje usukhulile mfowethu. Hey, angazi mfethu. Ey. Hayibo, wangena sokungihlahlela amehlo kwenze njani? Mama, awusho. Kwenzakalani lo baba? Kwaphela ngimngaka nje mina mama baba masa. Sonke lesikhathi uzocabanga manje ukungibuza ngobaba wakho. Hawu, ngeke sangibuze phela ngingakwazi ungitshele lutho ngowami ubaba. Nami nginalo ilungelo lokwazi ngomzali wami. Yazi ngane yami. Ubaba wakho wakushiya emhlabeni unenyanga eyodwa uzaliwe. Ngiyaxolisa sithandwa sami. Ngangafuni ukuthi uphatheke kabi. So wena ma ubona ukuthi ungifihlele indaba engaka. Kobani? Ngangiyazi mntanami ukuthi le ndaba ngeke ikuphathe kabi. Uyazizwa ukuthi uthini? Ma uyazizwa ukuthi uthini? Ingeke ingiphathe kabi kanjani ma? Ngangizama ukukuvikela. Ukungivikela? Yebo. Ukungivikela ubaba wami ma. Ukungivikela. Ungifihlela iqiniso. Bengathandi ukuthi uphatheke kabi. Unjani Zini? Ngiyaphila. Uphi uSipho? Usipho usekhaya wena ukhalelani? Ngikhali ngixhuphekile. Gogo. Mzukulu. Kungani uma ngizwisa ubuhlungu kangaka? Hey, mzukulu usenzeni-ke manje uNomvula kuwena? Kungani gogo engifihlela ukuthi baba umashona kudala? Mzukulu, kungenzeka ukuthi uma wakho wayezama ukugwema ubuhlungu ongase udlule kubona. Ubuhlungu? Chaza ukuthini gogo uma uthi wazama ukugwema ubuhlungu? Sengiphila impilo yami yonke ngiphila amanga. Mzukulu, angazi nami kodwa-ke ngiyaxolisa. Lala gogo wakho. Thule inyembezi ungabusakhala. Sithando sami ukephi? Zinhle, uyangizwa? Ukuphi kanti? Ngizwa kuthiwa uyakhala. Angikho right, sobe usikhuluma. Wezini, uSipho waphi lona okhuluma naye? Hayibo Zinhle ngiphendule. Owakuphi lo Sipho okhuluma naye? Na umfana nje gogo ngifunda naye esikoleni. Awuthi ngibona ucingo lakho. Yes. Habe, weZinhle. Ungangitsheli ukuthi wena uthandana noSipho ingane kaThemba. Cha ne gogo. Hawu umfana nje ngifunda naye esikoleni nawe kukuthini? Hayi kulungile ke mzukulu. Ungahamba uye ekhaya. Ngizomshayela ucingo uma wakho. Yebo gogo, ngibonga gogo. Hey. Hayi sifiso izinto zimane kwenzeka. Hlezi bekwenkanankani inkinga uyazi inkanankani igoda lebhumshaka into ongayazi. Yini kwenzenjani mnganami? Ngatholisa umuntu wesifazane ingane. Khona la endaweni. Ya. Eyi, yokuqala nje into engayenza ngayiphila. Awu kahleni. Ah, ngiyasaba ngizama ukuzilazi loleka. Ngizolahlekelwa umshado wami. Indaba engaka. Isikhulile manje le ngane. Hey kahle mngane, ingane vele le. Intombazana. Uma usuzinhle. Uzinhle. Owakho. Hey kahleni madoda. Hayi. Manje lento isifuna ukonakala. Iyahlupha le ngane manje ihlupha unina. Ibuza uyise. Baze kade nabo abantu besifazane babuye baxaka. Ngamtshela kahle mina ukuthi akathi ngasho. Inkinga le mnganami. Uyabona ukuthi uzinyakanyaka yodwa le. Yabona cha yona lento ayiyona. Inkinga yilo wesifazane. Wehlulwa into ingane ngathi lekana akayikhiphe nje nje wena uyishwasha une una 1 month. Manje yena lokho enakashele into ezongitshela yangane lengane. Angazi mina ngenzeni manje. Kungenzeka mnganami kangelula phela ukuzenza into enjengalonto leyo. Uyabona? Akulula kanjani? Ongenzeka kwangelula lonto. Cha akulula kanjani ukuthi ingane ayisho nowashona. Akulula ngeke. Hey, inkinga le mngane manje yonke encane le. Buka manje ingana le ntombazane. Hawu amazwi nje ukuthi uyidla washona. Kodwa nami ngiyabona. Yes. Kodwa manje ey ayisekho okukho kujikele umuntu. Ibuhlungu lento yokukhuluma amazwi baba. Kuyafuneka izazi imvelaphi yayo ukuthi isukaphi kodwa. Mana-ke laba abashona ngempela uyise beze njani? Angithi-ke manje laba abashona ngempela uyise zike itshelwe ingane ikhula vele iyazi ukuthi ubaba mina akasekho. Ngangitheni kanti kulo mama akangitshele kahle ukuthi akamtshele ukuthi azange ayitsheleke uyabona? Ah, hayi-ke ngizungishayisa ngovalo wena. Lalela mnganami. Iqiniso kufanele kube yilona. Nayiphi ingane iyadinga ukwazi isibongo sayo. Kanjani? Kanjani? Ngitshela mina kanjani manje? Uyabona-ke manje yonke into isihleli kobala-ke manje, sekufanele ukuthi udedele inhliziyo, uyabona? Aza ngikuthole. Kanjani? Mnganami, angeke ngize ngikulahlekise, angeke ngize ngikulahle ehlathini. Nami ngelinye ilanga uma ngigeja kufanele ungibonise, kufanele sibonisane mnganami la. Lalela, kulula ukubonisa umuntu entweni ongekho kuyona. Ya. Kodwa kwamanje phela sikakhulumi ngalezo. Intwana uyithola nini intombi kodwa mnganami? Hayi. Uzoyithola nje intombi kona mfethu ungekudala ukuthi umuntu nje ushaye ngeloni wabo wenza kancane angikusheshisa kakhulu. Akuvuki la kwena. Hayi uzoba masagada mina nkaba masagada mina. Uzogada futhi uzobona. Thina sobona ngawe ke muzukahle. Uma sengigadla ye wena. Kuyoshuba ngempela uma uzu- Hayi nomntayi, ake ngivalelise nazi ney'nsizwa zakho seyifikile. Hayi, ngizosala ngicabanga leyo. Okay. Hayi sobonana lapha. Okay. Eish, baba, wabuke ukhathazekile nje. Kwenze njani? Eh, Sipho. Ukuthi impilo ayisiwona freeway nje ngoba lokucabanga nje. Akuhambi nje ngendlela ohlala ufisa ngayo empilweni. Eh, ubaba wasengidida manje. Ngabe ukhuluma ngani baba? Uyazi baba, kwakuyisifiso sami kwakudala ukuthi ngike ngihlale nomuntu onjengawe baba. Eyi, ekubeni phela wami ubaba mina washona nje ngingaka semncane kakhulu baba. Hey, ngiyaxolisa ukuzwa lokho mntanami. Nami ke ngeke ngifise ukuthi ngihlale nani nje sixoxe sikhulume, ngikhulise. Manje ke anitholakali. Hlaleni ematasa nje nehla. Awusho ke baba. Ngabe ukhona nomehluko phakathi komfana okhuliswe umuntu wesifazane kanye nomfana okhuliswe umuntu wesilisa? Hayi mfowethu, umehluko ukhona la wena Sipho. Yabo umehluko ukhona. Ukuthi nami nginaso isiqiniseko esiphelele kahle ukuthi iwena umehluko kodwa wena umehluko ukhona. Hayi ukhona umehluko. Nina nobabili nje nina 20 into eyodwa. Kodwa nihamba indlela engafani. Ukwenza kwenje akuze kwafana. Kungani baba ekhuluma kanjalo? Lalela-ke la mfo. Umfana okhuliswe ubaba Yini baba unjani? uyafundiswa ukuma. Noma kuthiwa umhlaba uyadeliswa. Yazi baba ungasho uqinisa impela ngalapho baba. Ya ngazi baba ngikuvumela impela lokho kusho. Uyafundiswa futhi ukuthi iqiniso noma libuhlungu kodwa yilona elakhayo. Afundiswe nokulungisa nje izinto ey'bhokile. Hey mina ubaba ngiyaqala umuzwe ekhuluma kanje. Yini ubaba usuzoshona yini? Cha mntanami, akunjalo. Yazi baba, kuyangithokozisa impela ukuzwa amazwi okhuluma ngawo kanje. Yazi akekho umuntu osekakhuluma amazwi anje kumina. Yo, baba. Yazi la mazwi wakhulumayo baba. Kade kangifisa ukwezwa. Eish. Uyabona-ke umfana okhuliswe unina uma wakhe kuphela. Unozwelo, untekenteke. Ufundisa ukuthanda kakhulu, athanda abantu. Yabo? Kodwa uma sekuya ekuthatheni iy'nqumo ey'qatha ey'nzima, angakwazi lokho ukufundiswa ubaba ubaba. Empeleni baba, kade kangifisa baba ukuthi kube khona umuntu ozokhuluma kanje nami. Yo. Oh baba. Kanye nokukhala futhi ukuthi akulona icala ukukhala. Akulona ihlazo nje ukukhala komfana. Ngobani nje kodwa usukhala nje indoda? Hayi uyagula wena. Yabo mina mafuna ukuthi ngikhale nje. Ngizozikhalela mina lapho. Kanti inkinga ikuphi lapha fanele ukuthi mina ngizikhalele nje. Hawu. Usukhala nje nje. Serious. Hayi kuyakomba wena. Ukhala ufuna ukukhalela na ubona nje mfethu nawe. Hayi, bafana bami, ngicela ke ningishiye kancane. Oh. Ngizobe nginibona ngizobe sixoxa. Hayi, kuyangile baba. Okay. Okay baba sibonga. Ngcwele simakahle. Hawu, kwenze njani ke namhlanje ngafonelwa uwena? Themba, asikho sihle isimo la endlini. Isiqalile ke manje ingane ingibuza ngawe, kanti mina ngathi washona kudala kuyona. Ukhuluma ngayiphi manje ingane? Hayibo, wethemba, ungazongenza isilima la. Uyazi iyodwa ingane owayiphikayo kumina. Hawu, usho Zinhle? Yebo. Hawu. Wazi yazi ukuthini? Ngakutshela wena kudala ukuthi ngakutshela ukuthi le ngane ikhiphe kudala. Buka manje isiqala ukudala iy'nkinga manje. Lalela wethemba. Mina ngeke nje ngihlale ngihleli phezu kwamanyala. Le ngane isize yaqeda isikolo. Ngiyikhulise ngedwa le ngane. Ngizoyitshela mina iqiniso kahle. Sala lapho. Okay, manje utshela ukuthi mina ngenzeni ngempela ngempela. Phuma kumithemba. Yebo. Ma, ngakhala? Cha ngikhali. Ngixhophekile la emnyango. Kodwa bengakukhalelani nje ngane yami. Oh, awucezi. Oh hayi, bengithi uyakhala ke mina cabanga. Hayi ke ngoba ukhale, sacela imali efana lakho phela, azongiphelele idatha. Hayi, ngiyabonga. Ingane uzitshela iqiniso Ingane uzitshela nini iqiniso Nomvula? Iqiniso lani ma? Ukhuluma ngani Zinhle? Izinto zabantu abadala lezi awuhlangene nazo. Umncane kabi for lokho. Hey mama. Ngabe khona enye ingane onayo mhlawumbe mina engingayazi? Ngithe phuma indaba zabantu abadala uhlangene nazo futhi akukhulunywa nangawe lana. Ngiyezwa ma. Kuhleke mangizwile. Gogo, awuzinhle mzukulu. Yini lo manje uhlelayo? Ukhalelani? Gogo, yini lo manje uhlelayo? Cela uhlale phansi sikhulume kahle le Yini lo ndaba. manje uhlelayo? Hayibo. Nangikulubi nginonela. Wezinhle, usuka le kini, ushiya uma wakho. Inkinga yakho yileyo nje kuphela. Usufuna mina. Uzongibuza indaba zakini. Oh, kulungile kokona usumdibe mina lento ngenza isilima. Hayibo gogo, kwenzakalani? Gogo, ngabathemba. Zinhle. Bengazi ukuthi wena umuntu engikhuluma naye bengekho right. Ubaba ongizalayo washiya semncane. Noma nayo sengijikele. Nami gogo sekunezinto abazongifihlela zona. Ngiyaxolisa mzukulu, kodwa angikwazi ukukhuluma nawe mina ngalolu daba. Hello? Ngisekhaya indaba mama. Ngicabanga ukusikhipha mina lesisu. Hayibo. Ungitshela ukuthini? Ngeke uze understand isithando sami. Ngifuna ukusuka nje eduze kwama. Hayibo. Ukuphi pho manje mina ngize lapho? Ngeke ngikwazi ukukubona. Hayibo Zinhle. Zinhle. Hayibo. Zinhle. Hayibo hey. Kwenze njani lapho sisi? Yindaba. Baba. UZinhle. Uthi ufuna ukukhipha ingane. Ini uZinhle wakuphi? Hayi baba. Mana ke ingane kanjani? Yazi kunento kumele ngikutshele yona. Kuyena edala ukuthi ngingasakwazi ukuyofunda next year. Khuluma ngane yami ngilalele. Eish, ma, ngimithi. Ini? Ayi cha. Angeke ukwazi, angeke ukwazi ngakukhulisa kanzima kanje. Ma, kube iphutha. Xolisa. Awukwazi mntanami. Xolisa ma. Awukwazi mntanami. Xolisa. Kube iphutha. Uyenza kanjani into enje? Phutha. Xolisa ma, kube iphutha. Awukwazi. Sipho, ufunani lana? Ufunani? Cela ungayenzi lento ecabangayo. Sipho, ayikho enye indlela. Ayikho enye indlela Sipho. Zindle. Kwenzekani lana? Kona ubani lona? Ma. Yini baba wengane ma? Hayi Zindle ungitsheli lokho. Chaza ukuthini ma? Umfowenu. Kanjani ma? Wena mama, hey. Azobheda wena. Umfowethu kanjani manje? Hayi, hayi, hayi. Ngiyakufuna lo ma. Ma, ngisacela usheshe uze lana ma kunodaba oluphuthumayo. Hawu Nkosi yami Nomvula. Kwasekuphuthuma kangaka kwenze njani? Uzinhle ma. Hawu Jesu wami. Wenzeni? Shesha ma kuyaphuthuma. Yeza. Sacela sihambe kanyama. Sacela. Ngisangivusi manje. Ebashana ngisangivusi manje. Ngisangivusi manje. Ngisangivusi. Ngiyangibuka la ngabe ningivuse la. Oh, ningivuse, ningivuse manje ngicele nikhamisile la. Ngabe niyangivusa, ningivuse. Mina ngaphi nje uzodlala manje. Ufuna nje. Mnganami! Akho avale ihlazo. Eh, mndeni wakaMsomi. Eh, niyaphila mndeni wami. Awusimele wena siphila ngani na? Niyaphi kodwa? Cha, usimele wena. Hayi sambeni ma. Wena ungangikhombi ngalo munwe wena gogo. Unani vele umnwe wakhe? Nina njengomunani osimele wesidakwa, osimele wesidakwa, osimele. Nina khona into enifihlayo. Osimele wena ukuthi sifihlane uhlangana kuphi? Yabona ngane le ayifunde enyuvesi le. So mna le ngane Uyahlanya lo mfana. Uyahlanya. Eh wena gogo. Ukushaya ngale bhuluko Isimanga. Ukusakaza ngale bhuluko Ungabi indoda yabantu. Niyathakatha vele ubawungazi. Ungazosibiza ngobuthakathi wena silima. Wena selikwazi nale ngane yakho. Asuka. Wethando. Kuhamba kanjani esikoleni? Siyazama phela kodwa Manje awunabangane lapha esikoleni ngoba phela ngiyakubona ujwayele nje kuyihlalela kanje. baba abangani bami bahlala kude. Because imina engifunda isikole sami angini asikho la eduze. Yebo. Bahlala la. Awunasizungu nje. Hayi. Oh. Baba. Ngizocela ukuthi ungitshele iqiniso. Yini iqiniso lani? Ukhuluma ngani Wezipho? Baba, ubani uZinhle? Uzinhle wakuphi? Ukhuluma ngani mntu wakho? Uzinhle Gogo. Hawu, ngani sisi? Yebo, ungasiza kodwa ke sicela ukuthi uhlale phansi sikhulume kahle lolu daba. Hawu, kwenze njani ngathi aselokushona ilanga nje? Phingosho. Size lapha ngendaba inkiyankiya uqobo lwayo edinga nje isixazululo engizocela ukuthi wena njengonomndayi usixazululele ngoba mina angazi nokuthi ngingaqalaphi. Baba, kungani ungangitshelanga ukuthi nginodadewethu mina? Ma kanti why nenza into ebuhlungu kanjena? Why ma? My boy, bengisazokwazisa. Isikhathi bengakasitholi mntanami. Udoti loyo baba. Sona isikhathi ukuthi usasidinga. Ma. Waqamba amanga kumina. Wathi ubaba washona ngisamncane. Ma. Why? Ey bantu bami. Ngiyaxolisa, ngicela ningithethelele, kodwa singayilungisa lento. Siyilungisa kanjani lento baba? Sizoyilungisa kanjani udadewethu akhulelwe ingane kabhuti wakhe? Ngiyaxolisa sithandwa sami. Hayibo. Ukhulelwe kanjani manje uZinhle? Ma, ungani wenza le nto eyenzile? Kule minyaka edlule ngahlangana nalesiqhohlakalo esikuthemba. Uzazi kunomfazi. Akhona wena ngane yami. Sabona ukuthi sihlale phezu kwalolo daba ngoba uThemba unomfazi. Baba. Ulahla ingane yakho pho. Ngangimvikela. Wethu uThemba ngimbulale. Wahluleka ukubulala le ngane ezikhona. Ngikhetha ukuthula. Ngikhetha ukuthula. Ngiyaxolisa abantu abami. Cha ningixolele mina nginakho engingakusho kulolu daba. Ayikho into exolisayo baba. Yazi wonakele wena. Futhi awudeserve nokuthi ngize ngikubize ngobaba nje. Yazi ngifisa ngabe awukaze waba khona nje empilweni yami. Bantabami, lithi izwi likaNkulunkulu akukho okufihlakele nokwambulwa. Niyabona-ke lezi zimfihlo zini ebeniyigcinile, yizona esezibulala ubudlelwane benu nekusasa labantabenu. Hey. Ngiyaxolisa abantu abami. Ukungazi kufana nokungaboni. Ngicela ningixolele. Nonke la endlini nithole indawo yokuthi ningixolele.